Mozi wase South Africa. Isigodi yona vele South Africa. Umholi, umqabula maketa ngobupha no stop and go. Udaba besilokhu sikuphathele lona olubuhlungu lwengane edlwenguliwe yabulawa lapha eMayville. Namhlanje bekuwusuku la ebiyogcina khona endlini yayo yokugcina. Lo mcimbi noma lo msebenzi wenzeke le emzimkhulu Riverside noma ungathi eHirigwala idistrict. Sambile muzo se South Africa saya khona. Kusithathe isikhashana ukuthi before sifike khona safika usizi kuwonke umuntu obelapha belibhalwe emehlweni ububona usizi. Ungakhuluma ngomakhelwane, ungakhuluma ngomndeni, ungakhuluma ngama department abekhona, ungakhuluma ngobu department enye education. Kube kubuhlungu kakhulu futhi nami bengiqala ukubona uma sebethi abakwa education la bekufunda khona ingane sebethi bavala amabhuku, bayayivala kwi register bayikhipha. Uma wena obukade ungekho ungaze ungayibona lento nami bengiqala ukuyibona. Ingane eclassini bezu21. Kusho ukuthi ke othisha njoba belapha bazokwenza i-roll call noma bazobiza i-register. Bayibize ingane bayibize mase kuvalwe ngayo leka 21 leshonile bese bethi senamile siphengana bese bethi absent bese bethi siyavala ke amabhuku akasekho esikoleni usedlulile emhlabeni. Ilapho engiqale khona kade ngivele ngibhlungu kwabuya umunyu kwabuya usizi kakhulu ukuthi siyavala manje amabhuku akasekho emhlabeni. Kodwa sibonge nje ukuthi ke othisha baphume ngothi lwabo. Uyabona ukuthi ke ingane abagcini ngokuyifundisa kodwa iba ingxenye yani family. Esikubonile lokho. Okunye esikubonile esikuzwile inkulumo ithi ugcine ebanjiwe umuntu okuyena onobeza ingane waseyibulala wasoyiphosa esikhotheni lezi sikhotha esilapha eMayville. Okuvelayo kuvela ukuthi lo muntu onokubeza ingane uyena obenobudlelwane noma wengane, uyena wagcina ebonakala ehleni nengane. Ukusho ukuthi ke ngamagama lana asemasha esingawazi step, kusho ukuthi yena step father sengane, uyena osolakala ukubulala ingane. Udaba lolu oluvelile uma sekukhulunywa lapha ekhaya. Okunye okuvelayo ke njengoba silokhu sihambela abantu abahlukumezekile, uyazi masibala izingane ezintathu esiye kuzona ezishonile njengoba kuma-holiday bekungama-holiday nje, lezo ngane beyivakashile. Le ngane yakwasiphengana ibivakashile eThekwini eMayville yadlwengulwa yabulawa. Uyakhumbula udaba lwengane yase eMlalazi eminzi ledanyini iphobane. Leyo ngane ibivakashile bisuka eMelmoth ize kuphi eMlalazi. Ivakashile noma ivakashile umama omdala noma ugogo omdala kodwa ibivakashile yafika yashona. Uyalikhumbula udaba esilwenze eNquthu la kushone khona ingane ezintathu. Lezi ngane zaseNquthu kodwa zihlala eGoli ngokuhlala. Bezivakashile ekhaya ngama-holiday zafeza shona. Ezinye izinto esikwazi ukuthi siyinothise namhlanje ukuthi hayi man ikhona lento le yama-holiday ngoDisemba nezingane ezivakashile. Banike ke nabanye abavelelwe izehlo ecishe ifana nalezi bevakashile esingakabazi kodwa sizozama ukuthi siyilandele ke siyibheke. Mhlambe ke umuntu engakavali asibonge kakhulu i-department i-Premier's office. Lapha i-Premier's office khona uPhumelele Mngomezulu, khona i-Chief Director uSibu Unzimande no DG wakhona. Umsebenzi abawenzile ukuthi le ngane ngoba emndenini bengekho lutho abathatha into njengoba besike sasho. Ukhumbule phela le mncwabo le bekuyilo mncwabo lo wasemzimkhulu nomncwabo waseshowe ngoba nowaseshowe bekufanele ukuthi ngabe siyile kuwona
ngoba behlele ukuthi ube ngomgqibelo kwagcina ungasabanga ngomgqibelo wagcina usungesonto manje wase kuyasiphoqa ukuthi ke sihambe umngcwabo owodwa ngenxa ukuthi izinto zizezalunga late uzokhumbula umngcwabo waseshowe khona uma wengane asingathi ukuthi uma wengane udadewethu obethandana nomuntu thizeni okusolakala ukuthi enombulele ubekhulelwe ingane na 5 months esiswini wamgwaza wambulala wazomgwaza isisu sike sayichaza lento ebulala ingane ngaphakathi esiswini usizi ebelula lapha eshowe ilapha khona ngoba ingane bagcina bekwazi ukuyikhipha bangcwaba umama eceleni bangcwaba ingane eceleni amabhokisi abe lapha ebekiwe abe u2 usizi obuluseshowe namhlanje so ngizama ukuthi ke Premier's office nisebenze kakhulu ukuthi nenze lemncwabo noma ngifike sengena necapha ukuthi ngicela ningilekelele nasi isimo singenhla singaphezulu kwamandla khona eMlalazi ngawushiya umasipala waseMlalazi oholwa umama uXulu umsebenzi abawenzile lapha eMlalazi ubemkhulu kakhulu ukulekelela le family eshonelwe ngezinye zezinto kusuka ekuqaleni kuze kube sekugcineni ngoba yibona bebeseduze ngicabanga ukuthi uma singenza njalo sibambisane kanjalo South Africa sizoyishintsha angeke ngibashiye ngaphandle yilabo abantu engihlale nginabo ke abahlale bela eduze kwami baba Mabuza mfowethu lapha ePalithu nonkosikazi wakho inkampani yenu kukhanya project esathi hleli phansi na kubeka kwacaca ba ukuthi niyalwisana nokuhlukumezeka kweingane kuhlukumezeka komama kuhlukumezeka kobaba nakubeka kwacaca nathi ngoba vele nibhizi kodwa enizokwenza nizosikhiphela ibudget thizeni esohlala nje ukuthi njalo makhona la siya khona sikwazi ukungena lapha sithathe siphuthume siyobhonga emswaneni siyobuka ukuthi singabambani sihlanganise nani ukuze kulekeleleke ini umndeni sibonga kakhulu enkampanini yakho ngazuthi ingakhula idlondlobale ibe ngangeyintaba zokhahlamba Drakensberg Mountain sisuke lapho sicela onyandeni omholi kwa halfway fort ePotchefstroom naye okubeke kwacaca ukuthi mfowethu kwezinye zezinto sicela uyosimela la ukuhlukumezeka khona omama okuhlukumezeka khona izingane okuhlukumezeka khona amadoda ngoba siyalwisana nento ukuthi kube khona omunye umuntu ohlukumeze omunye umuntu siyabonga kakhulu wasinikeza inqola emasonto eyenza ukuthi kube lula umsebenzi wethu ngalolu hlobo asicabanga izinto eziningi ukungena emotweni sifaka udizili siye khona abantu ke ngeke ngibashiye abantu besigodi amalungu esigodi isigodi Facebook page ngabe 707 ngabe ipage lami ngabe uInstagram ngabe uTwitter ngibonga angiphezi ngoba nje muva nje sekuvele kwavela indaba yama 10 rand hayi le ma 10 rand iyalekelela kakhulu ngoba yenza ukuthi uma sifika la sifika khona ucash oseduzane esikwazi ukuthi ngaphambi kokuba uqale nje interview nomndeni uqala ubheke ukuthi kuke kwabaswayi ibhodolike lahlala neziko ufike ulande oplastic ubabekela bese nihlala bese niyakhuluma ngeke ngikhohlweke isigodi esinye ama subscribers lapha ku YouTube nalabo abangaka subscribe lapha ku YouTube siyabonga kakhulu ngoba nina ukubheka le content esiyenzayo niyazi ukuthi nisuke nifaka imali yenu through idatha lenu nesikhathi senu ngeke ngibakhohle ukuthi khona ku YouTube na ku Facebook laba bantu abangekho la eSouth Africa abakwamanye amazwe abase-Africa abanye base Europe abanye base Asia ade sibheka nje ukuthi abantu bavela kuphi bafowethu nodadewethu sekucacile manje njengonogwaje omhlophe ehlungweni ukuthi la ukhona kulelozo okhona ngena kule channel ubuke bese uyabheka ukuthi ungalekelela kanjani ukushintsha impilo ekhaya ngoba sesike sakwenza awusagcini manje ngokubabaza uthi ulazi wabhlungu udaba uvele uthi nje nawu 10 rand wami angufake ukhona umsweli uzogijima neteam yakhe bekwazi ukuthi ke beyolekelela kuleyo mndeni
masibambisene kanjalo lesi sigodi sizosakha. Umholi uyena, amalunga inina, kuneyinduna igodi negodi. Siyabonga kakhulu muzwa South Africa. Angehle ngobonda njengesicabcabo ngethemba lokuthi siyokhuluma ngoba vele siyazana esigodini, siyathandana, siyahambelana, siyazisana.